Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kubanjwe olokuchibiyela eMtubatuba. Kuphakwe eyokulwa nodlame lobulili kanti ANC iphawula ngolwakanongoma. Sanemukele nene bakaMpombosho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Amasabe kwelangeni namuhla kukhetho lokuchibiyela kwa16 ngaphansi komasipala waseMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya. Lolu ukhetho ulandela ukudlula emhlabeni okwadeli ikhansela le-IFP uQhina Mkhwanazi. Wonke kamaqembu alwela kunqoba ke lewadi kuzabonakalisa ukwesekwa kwawo kubhekwe kukhetho lika-2026. Zinhlanu ke izikhungo uzokuvotela ebezivuliwe njengoba bekuqhubeka ukhetho lokuchibiyela kuward 16 ngaphansi kwamasipala inkosi uMtubatuba. Lolu khetho ke liza ngemuva kokushona kwalowo belikhansela kule ward uQhina Mkhwanazi oshoneke ngemuva kokugula ngenyanga kaMandulo September kulonyaka. Kanti ke amaqembu angenele ukhetho yilawa ke iIFP, iNFP, iNC, UCDP, Truth kanye neMK. Iqembu leEFF lona kulendawo likhoxisile kungenela ukhetho. Owekhomishana yokhetho ezimele Mkhanyakude uthi ke bajabule ngendlela abantu abaphume ngayo ukuzovota kanti ke futhi bajabule kubika ukuthi ke zonke izikhungo zivule ngesikhathi. Zonke izikhungo zethu ezo5 la ka ward 16 zivule kahle ngesikhathi. Zonke ngo7 o'clock bezivuliwe. Umvoto oqala bese simamukela ukuthi angene. Sibona abantu bephumile kakhulu balithakasela lo khetho. Mawuzobheka nje ezikhungweni zethu isikhungo esikhulu ikhulubone esinabavoti aba 1072 ababhalisele esinabavoti aba 1410 okuyibona ababhalisele ukhetho. Njengamanje njengoba nje kuyilesi sikhathi sesibona abavoti abaningi kakhulu above 700 abavoti abaphumile ukuze ukuzovota. Ezikhungweni zonke siyabona ukuthi turnout yethu inhle kakhulu. Mangibheka nje is above 30% already njengoba nje kuse-2 emini. Akwaziwa mbhanje nakujiya ke kumaqembu angenele ukhetho njengoba ke umbango usha phansi. Lamaqembu ke akhombisa ukuzethemba ukuthi le wadi abuya nayo. MK sathi ngeke kuleminyaka ade ngizulazula nje sibuka yonke le ndawo ububha bubhalwe ebusweni nasenyaweni nasenhlizweni nasemphefumulweni nasemzimbeni yabantu kule ndawo. Uma uhamba umgwaqo umahombe for iminyaka yo15 bephethe akholutho. Sike sadlula kwenye indawo inkomo ziphuza emfuleni nabantu. Ubona intuthuko la into ekade yasalela nje ngempela ayikho into eyenzakalayo. Udlalwa abantu bayahlupheka. Abantu abamnyama basenkingeni kule ndawo yaseMtubatuba ihlazo. Ke siu-MK namhlanje sithe no asisukumeni ngobuningi bethu kuzovotelwa iMK sikhankasela iMK sivotela iMK. Athemba ukuthi abantu bazobona bazobukhumbula nemisebenzi yeNFP ukuthi siyakwazi ukulekelela abantu abahluphekile kakhulukazi mawusuku ward councillor sokufanele wazi umphakathi ophila kuona idingo abazidingayo. Siyazi ukuthi kunabantu abahlala emakhaya ngabodwa, siyazi khona ogogo abahlala ngabodwa, yila khona singenelela khona kakhulu. Siyathemba ukuthi kuzolekelela. Siyabheka nje manje maqembu amadala aphethe aseneminyaka ephethe kodwa ayikho into ephathekayo aseyenzile emphakathini. So thina njenge-UCDP kuningi esithembisa umphakathi mhlawumbe njenge-development kakhulukazi kwi-youth ngoba i-youth ukuthi iningi ifundile kodwa ayiwathuli amathuba emisebenzi. Sithathe leyo ward ihlala ithathwe yi-IFP kodwa kuyaqoza kakhulu inqalasizinda, kuyaqoza kakhulu intuthuko. Yilo kade bekhala ngakho kakhulu thina abanalutho nje sibatshela ukuthi uma sithatha yini sobayenzela. Le wadi ke isibe ngaphansi kweqembu le-IFP iminyaka engaphezulu kweli-15. I-IFP ithi ke umlando usazosiphinda njengoba benethemba ukuthi ke inkatha izoyigcina le wadi. Wadi sizoyibuyisa ngongananazi izobuyela enkatheni. Ngani futhi abantu bayazi ukuthi uQhina besebenza kanjani. Banethemba futhi lokuthi kunezindlu bebezilindele kuQhina. Bayazi futhi ukuthi iwadi fanele bayibuyisele emvenkatheni kuze inkatha ikwazi ukunikeza ikhansela elizongena izindlu bakwazi ukuthola izindlu ngendlela ezibafaneleka. Lezi ke izindaba z1 KZN TV ngengosamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay.
Umnyango wezempilo ngaphansi kwesifunda saSogwini eSayidi KwaZulu-Natal ubambeke imashi enokuthula ukulwisana nehlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Ongumqondisi kumnyango wezempilo kwisifunda saSogwini uLinda Dlamini uthi babambele imashi enokuthula ngenhloso yokulwisana nezinselele ezibhekene nomphakathi waSogwini noqhamuka neindlela abangayisebenzisa ukulwisana nehlava sokuhlukumeza. Kubanjwe imashi enokuthula ngenhloso yokulwisana nesihlava esinyuka nsuku zonke sokuhlukumeza phecelezi GBV ebihlelwe umnyango wezempilo kwisifunda ugu ebibanjule eSayidi. Ungumqondisi kumnyango wezempilo kwisifunda ugu uthi lena yindlela yokukhombisa ukuthi bayalwisana neGBV kanjalo baqwashise nomphakathi ngokubaluleka kokunqanda lesi sihlava. Ukuthi sibe ne silent march imarch yethu addresses multiple of social ills akhona in our community. Siqala nje nge-GBV, gender based violence. Gender based violence ke ingathinta abantu abasebudlelwaneni bokuthandana ngaba owesifazane nowesilisa, owesifazane nowesifazane, kodwa nje that intimate partner uma nihlelisana naye bese niyahlukumezana, that is gender based violence. Le march nayo address ama issues akhulumisana nokuhlukumezeka nje ngisho nakubantwana nje emndenini, sihlukumezane siwumndeni, siblings, konke lokho phakathi. Uthi nabo bengabasebenzi bezempilo lokhu kuyabathinta kakhulu. Sikhombisa umphakathi ukuthi nasi kuyas-affecta lokhu ngoba isikhathini esiningi wonke lama cases ayafika kuthina lapho agcina khona sesifanele sinese umuntu esehlukumezekile ngisho noma ngabe ureshiwe through i-rape, noma ngabe ushayiwe walimala, noma ngabe uhlukumezeke emoyeni, fanele simcounselishe, simnikeze ama-psychologist, ama-psychiatrist, abanye bagcina kwi-treatment. Uthi likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukulwa nalesi sihlava. Siyawukhuthaza kakhulu umphakathi ukuthi awubike. Umuntu angaboni athule. Uma ubona ukuthi khona umuntu ohlukumezekayo, khona uhlukumeza okwenzakalayo, ngisho noma ngabe kwenzeka kubani, akudingi ukuthi kube segcekeni kwakho noma la uhlala khona kuphela. Ngisho noma ngabe uyabona kamakhelwane, ngisho noma ngabe uyadlulela nje uyabona nabona ngathi lento eyenzeka lapha ayikho right. Bika. Zikhona ke ama hotlines esinawo la seswa publish ukuthi uma kukhona into ebonayo uyabika, uyakwazi nokuza nje emtholampilo uzobika ukuthi ayingeke ngazi ukuthi ngiyahlukumezeka, noma uye emaphoyiseni uyobika ukuthi khona umuntu ombonayo ukuthi ngazi ukuthi uyahlukumezeka. Esephetha uthi basebenzisana kahle namakhosi aSogwini ukulwa nalesihlava. Sawafundisa amakhosi nezinduna ukuthi iziphi izinto okufanele ayiqaphele emphakathini nokuthi iziphi inyathelo okufanele bayithathe ukuze umphakathi yethu ivikeleke. So sikhulumile kakhulu nabo ukuthi basilekelele kanjani, sabafundisa, sabanikeza namathuluzi ukuthi uma kukhona abakubonayo abafisa ukubika iziphi inyathelo okufanele bayithathe. So siyathemba ukuthi ukusebenzisana kwethu nabo kuzoba kuhle kakhulu ukuqhubekela phambili. Lombiko benuwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZN TV ngiseSayidi. Unobhale weqembu likaKhongolose eMzala Nxumalo eZululand uNtokozo Nxumalo uthi balinde ubuholi besifundazwe ngokuzokwenzeka ngekusasa lekhansela labo babongile Sithole ongusomlomo ngomasipala kaNongoma. uSithole kubhekene nezinsolo kezamacala kenkohlakalo ahlukene bekanye nezinye iziphathimandla zalumkhandlu. Unobhala uthi sebewenzile umbiko wabo othinta ikhansela labo bawuthumela kubuholi besifundazwe. Leadership ihlalile sadiscuss imatter sakhothana neprovince yasicela ukuthi senzele ireport zoba detail ukuthi kwenzakaleni, sifake ama charges ne case number. Bese sesiyenza leyo sayisithumela kubona. So iprovince ofuneka ukuthi i-acte ngokunye going forward isinika nama instructions ukuthi kuphi ofuneka kwenziwe thina ikuphi abazokwenza bona. uNxumalo uthi ANC iyona ezothatha isinqumo ngesikhundla sikaSithole kwaNongoma okwamanje akashintshi lutho. Njengamanje usawuspeaker womkhandlu, so une right ukuthi enze ama duties akhe njengospeaker up until i-ANC decide. Entweni yembandela akazi ukuthi nasi siyibone thina leyo mbandela,
ngicabanga ukuthi naye uyayazi imbandela ukuthi thina incwadi ngabameli bakhe. uSithole nabanye abasolwa babhekene namacala ango-57 ahlukene athinta inkohlakalo. Badedelwa ngebheyili ka-5,000 amarandi. Kanti namuhla uMayor Clifford Ndabandaba yena obesadokile uteteliwe ngebheyili. Phambilini inkantolo yabeka imbandela ethi abasolwa abadingeka amahhovisi alomkhandlu ngoba ayindawo yesigameko, ngakho ukuzwa kwabo kulamahhovisi kungase kuphazamise uphenyo. Kodwa kube sekuvela ukudideka uma sekubonakala incwadi kaSomlomo ebizela umhlangano wamakhansela okulindeleke ube kusasa khona emahhovisi alomkhandlu. Godebo Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261. Uhlalo ophikela besifazane be-IFP eMhlathuze uZodwa Mkhize uthi abantu besifazane mabangathuli nje uma ngabe behlukumezeka kodwa mabasukume babika amacala ukuze zingabhebhetheki lesihlava. Ekhuluma nabezindaba okwakhabazela kumbuthano besifazane obusesikhaleni uphinde waveza ukuthi abesifazane mabangahlali phansi abasukume benze umsebenzi wezandla ukuze bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni bangathembeli kwabesilisa. Bebephume ngomnimba babo abesifazane beqembu le-IFP ngaphansi kwamasipala uMhlathuze behlanganyele ndawonye ngenhloso yokuqwashisana ngezinto ezithinta udlame lwasekhaya nolubonakala libhebhetheka kakhulu. Lo mbuthano ubuhlanganisa izinhlaka ezahlukene, abaholi kanye nabefundisi, ukuthi abantu besifazane akubaqaphele ukuthi iGBV eyenzeka kubona akungabi iyobona abadale noma ababe ingxenye yokuthi yenzeke, kepha abahlale beyivikela ukuthi bengahlukunyezwa nabo bengahlukumezi ukuze kuzoba khona ukubambisana okuzoba khona, bengafihli futhi uma behlukunyeziwe noma kuhlukunyezwe izingane zabo, abangafihli noma ngabe imuphi umuntu ohlukumeze omunye fanele akuvelwe obala ukuze akwazi ukuthi lowo muntu ajeze ngaleso senzo sakhe. Ubuholi bophiko lwabesifazane be-IFP buphinde banxusa imbokodo bayisukume izame amathuba omsebenzi ngokuthi yenze umsebenzi wezandla ukuxosha ikati eziko. Nabo bekhulume ukuthi abalekelelwe. Umasipala wethu waseMhlathuze uyakwazi ukusilekelela uma sizophumela obala singabantu besifazane siqala amabhizinisi ethu, ngaba ukulima, ngabe ukudayisa, sithola imvume zokudayisa nasemadolobheni, imisebenzi yezandla kwakho ubuhlalu, konke lokho kungasiza ukuthi sigcine sizizwe nathi singabantu besifazane esizethembakho. Nalowo ngunkosikazi wemeya yaseMhlathuze uSilindile Ngwezi uthi uba khona kwalomcimbi ofana nalona waphinde waveza ukuthi kunohlelo lokuthuthukisa intsha yamantombazane ohlelwa umasipala uMhlathuze. Umcimbi wanamhlanje uzofundisa abantu besifazane ukuthuthukiswa kwabantu besifazane ngendlela ezahlukene, ukungeniswa abantu besifazane ngamabhizinisi ukuthi imiphi imigudu kufanele beyilandele ukuze amabhizinisi abo ezophumelela. Kanti futhi-ke nomasipala uMhlathuze kuneprogram abanayo yokukhuliswa kwengane yentombazane. Iy'ngane isuke inikezwa information eningi yahlukene ukuthi ingane emele iphathe kanjani. Lo mcimbi usingathwa minyaka yonke ukuzama ukulwisana nesihlava sodlame lwasekhaya olubonakala libhebhetheka kakhulu kuleli. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo esikhaleni. Ake siye etolweni nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kubanjwe olokuchibiyela eMtubatuba. Kuphakwe eyokula nodlame lobulili kanti ANC iphawula ngolwakanongoma. Iqembu umkhonto wesizwe phathe King Cetshwa inyakatho yeKwaZulu Natal linxusa abashayeli bezimoto kuba bangaphuza amanzi amponjwana bese bengena emgwaqeni ngesikhathi ke samaholide ukuze kugwemeke ingozi emgwaqeni. Leli qembu lisho lokhu njengoba belihola kumkhankaso wokuqwashisa abashayeli ngeingozi zomgwaqo emagaraji oketha kuphethulwe lemgwaqeni ongothela wayeka uN2. Iqembu umkhonto wesizwe phathe King Cetshwayo lihola umkhankaso wokulwa nezingozi zomgwaqo ngesikhathi samaholide kuphela konyaka. Nyanga zibandlela ibake nezingozi eziningi emgwaqeni yakuleli lapho iningi labantu lingaziphathi ngendlela kuphangalaleka inqwaba yabantu ezingozini zomgwaqo. MK Party inxusa abashayeli ukuba ke bengadla amanzi amponjwana bese bengena emgwaqeni. Since sazi ukuthi i-festive season inyanga enkulu onyakeni
wonke umuntu usuke nezinto evakasha eyakuphi nakuphi so okwethu namhlanje ukunxusa ikakhulukazi abashayeli ukuthi bengaphuzi uphuzo oludakwayo futhi uma kuthiwa abaphuzile laba khona benze sure ukuthi abasuki laba khona ngoba phela ngeke sikuvimba ukuthi umuntu angaphuzi kodwa umuntu mayesezwe ukuthi usedlile akanike ongadlile eceleni akwazi ukumqhubela isithuthi leso ukuze befike bephephile la baya khona nanokuthi uma uzizwa kahle kahle ukuthi usunesithongonyana esesikuhaqayo mana phela eceleni komgwaqo uthi ukupholisa kancane ikhanda ukulala nje for 10 minutes to 30 minutes kungawenza umehluko kungasave impilo eziningi kabi kunokuthi ngawe uwedwa kodwa siluze impilo eziningi. Leli qembu belimukaza ke isiqeshana zamaphepha kubashayeli bezimoto ebeqwashisa ngokuphepha emgwaqeni egaraji likapetroli emgwaqeni weN2. Umxolisi Mdletshe uthi njengoba ke iqembu labo lizosingatha umcimbi lapho lizobeke likhupha khona unyaka lasungulwa kulenyanga bazokwenza isiqinisekiso ukuthi amabhasi azothutha kamalungu abo aphephile. Namarally ikhathe iningi noma bekuthiwa ezayiphi inhlangano kungasewona umkhonto wesizwe kuphela noma biyiphi irally esuke ikhona kuya travel okuhanjwa ngamabhasi kuhanjwa ngamatekisi so ingozi ziba khona so okwethu ukuthi siphume inkalo zonke ngoba akithi sodwa nje ubusibona la kuyi one stop le N2 bakhona nabanye kwezinye izinkalo senza yona iawareness yokuthi siyacela maqabane siyacela kubantu kubashayeli ukuthi asiphephe. Uphethe ukuthi eluleke umphakathi ngendlela yokungemali ngasikhathi samaholiday kuphela konyaka njengoba ke ebaluleke ngokuthi ziseningi isidingo njengoba kuzoqala unyaka ka2025 ukuthi abantu fanele beyiphathe ngendlela okuyiyona siyafisa ukuthi abantu ngoba siyazi ukuthi izinga lomnotho lehlile kakhulu so izinto eziningi abantu abayi-afford abantu benga overspend izinto abangakwazi ukuyilokhuzana ukuyi-afford siyacela nje ukuthi abantu bakithi umuntu aphile within ama-means wakhe ukuze sazi ukuthi next year asinazo iy'nkinga zokuthi iy'ngane y'buyela kanjani esikoleni ne-uniform ithengeka kanjani. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Izinkundla zokuxhumana zinomthelelo omkhulu kwihlava sokuhlukunyezwa ngokocansi kwabesifazane nezingane. Lawo ngamazwi avezwe ngumqondisi omkhulu wenhlangano yakwa-Lifeline eMgungundlovu Sinikiwe Biyela ngesikhathi benomkhankaso wokuqwashisa ngalesi sihlava. Okamenziwa uthi maningi amacala abathola abesifazane bekhala ngabalingani babo ababahlukumezayo befuna benze izinto abazibona ey'nkundleni zokuxhumana. Umqondisi omkhulu kwa-Lifeline eMgungundlovu Sinikiwe Biyela uthi izinkundla zokuxhumana zinomthelela kudlame lwasekhaya kanye nolobulili. Usho lokhu ngesikhathi benomkhankaso wokuqwashisa ngodlame lwabesifazane nezingane eEdendale. Kodwa umyalezo wethu omkhulu namhlanje uqonde kakhulu kuyintsha ngoba siyibona ukuthi intsha inakho ukuthinteka kakhulu makuziwa ezintweni zepornography la bebuka khona izithombe la bebuka khona izithombe la bebuka khona izithombe ezisuke zivele emafonini abo uthola ukuthi umuntu izovela into ivele ngathi isithombe semoto kanti sokuyipornography so uthola ukuthi mayipressa lonto ingane icabanga ukuthi isabuka nje kuphela imoto enhle kanti sokuyithombe zeporn okubhlungu ukuthi mase beyibukile lezi zinto bahamba boyipractice lezi zinto abasuke beyibonile ezithombeni sesike saba namaclient amaningana la onke ekhuluma khona ukuthi mhlawumbe ophathina babo babaphoqelela ukuthi benze lento ayibone yenziwa kwiporn sesibile negigaba la ethi khona upartner wakhe ngesikhathi bese kamereni ubeza mshaye athi ngifuna wenze lento ayibone kwivideo abanye bashawa bazibeklinyo izisulu zokuhlukunyezwa ziphawulile nazo ngokuhlukunyezwa kwazo. Ngona ngokubuza kwaqala kwempama okwesibili ngashayela ukuthi utholeleni umuntu mezokushayela ukuthi utholeleni ukuthi uyachitha uhlanganaphi utholele ukubukufuna iwona amagama kade jwayele ukuwasebenzisa pho mina ngihlanganaphi ukuthi usuyazi okwakho lokho utholele ukubukufuna ukufuna nefonini yami and ifoni yakhe bengayithinti but bekuba naleyo nto ethi nje namhlanje ngithinta ngithi ngithinta ugwetshiwe iminyaka ewu9 engaphakathi ejele and still usaphinde usangihlukumeza ngaphandle uyangifonela angithreatenishe ukuthi mekaphuma ejele nje bezophuma uthi uzophuma ngeparole futhi ngibulala and bekaphuma kuzongidubula ngife. And the students sami ngiphazana sengisalana after 5 years and a half so emva ko 3 years washintsha umuntu afike emuhle washintsha umuntu washintsha wayinto engayazi wayibhubhe isiphezulu empilo yami ngishaya
engithreatenisha engihudula emgaqweni engishaya mase ngishayile angiphohle edongeni ngekhanda angiphahlaza ngisho sengiwe phansi sengibleeda igazi agibele phezulu kwami angikhahlele. uShange uthi kuningi ukuhlukunyezwa asedlule kukho emshadweni wakhe okubala nalapho umyeni wakhe emsabisa khona ngokunukubeza ngokucansi indodakazi yakhe angayizali kuyena. Bathi since sesho kanje seyiraphila kudinga zakwenza. Sifanele sivule icala, alright, wena kazalale nayo ngenkani. Ngisho ngithi bekwenzeka but bengayitshela ukuthi kune rape under umshado till since sashadile naye futhi yona ntate ehlale isho leyo ukuthi wena umfazi wami ngakukhokhela yena. Bavesana bavula icase le ayihamba izolubeke kuyona useyaqolisa regional court number 3. Lihlehlele izolo lihlehlela umhla ka6 for a trial. Izindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngise-Itindale Mgungundlovu. Umfundi wesikole samabanga aphansi Brackenham Primary School eRichards Bay enyakatho nelikaMthani ufanele Nxumalo ubongo kweseka abakutholayo njengoba bezobekemele isifundazwe kuma-KZNA Sub-Primary Youth Provisional Relay Team nokile midlalo ezobeke iseBloemfontein kule mpelasonto esiyakuyona. uNxumalo uthi azethemba ukuthi uzomela isifundazwe ngempumelelo. Libukeka ke liqhakazile ikusasa lomfundi wesikole samabanga aphansi Brackenham Primary School njengoba ke ezobemelele sesifundazwe kumgijima emidlalweni weKZNA Sub-Primary Youth Provisional Relay Team ezobe iseBloemfontein ngempelasonto. Lo mfundi uthi leli thuba liyingqayizivele kuye futhi ke kusho lukhulu njengoba ifisa ukuthi ke nabanye bengazibukeli phansi ukuthi bavela ezindaweni ezinjani futhi ke ufisa ukuba babukele kuyena. Ngilana ngenxa ukuthi ngiyagijima ngiya eBloemfontein this week nge6 nange7 ngizobe ngenza 200 meters ne-relay. Okunye ebengithanda ukuthi kwenzeke ukuthi ngithole scholarship kwezinye izikole ngingapheli la eKZN kuphela ngikwazi ukugijimela neSouth Africa. Kimi kuyintokozo enkulu ngoba abanye abantwana bayabukela lapha kimi ngenxa ukuthi mina ngiphila nabo futhi ngikwazile ukuphumelela ngisho sibuye sibone lapho ukuthi kuyabheda siphumelele. Bengithanda ukuthi umqeqeshi wakhe uSikelikhulu ibanga sebelihambile naye ke kuyamgqugquzela njengomqeqeshi ukuba aqhubeke ukwenza nomsebenzi omuhle njengoba naye ke kumbeka ebalazweni. Kuzela kakhulu because kuyangikhombisa nami ngiyakhula nawe uyakhula ngoma results ayaqhamuka so kungenza motivate more ukuthi nangonyaka ozayo kungabi yena yedwa kuphela ngumsama nationals but kube abanye bala esikoleni maybe sithole bama 5 6 lokho kuzokhombisa nje kakhulu ukuthi kuyasetshenzwa. Uthi ke izeke lokhu kodwa bengeke kwenzeke ngaphandle ke kuxhaso lwesikole lwabazali kanye nothisha. Engakusho nje special ngoba ngikhuluma ngofanele ngoba singayi umzali wakhe ngisupporte kakhulu noma kwesinye isikhathi ama-date aba-short notice for ukuthi sikwazi ukuparticipate but sikwazi ukuthi sibambisane kahle ngoba uya-understand ukuthi after all it's not mina othola ithuba umntana yakhe othola ithuba kusengashiya impilo yakhe so nje ilokho. Kwabanye siba ney'nkinga zokuthi abanye abazali ngenxa yokuthi ku-require ukuthi umzali ekhiphe kakhulu imali kube ukuthi umzali ugcine engakwazanga ukuthi ekhiphe imali then abanye baqale deprive opportunity so yikho nje lokho kuba kuhlungu kubani. Let's get indaba zo1KZN TV ngekusamkeliswa Nqulunga ngeSarichards Bay. Ake siphinde sithi shalele itolo nena besilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Kubanjwe olokuchibiyela eMtubatuba kuphakwe eyokulwa nodlame lobulili kanti ANC iphawula ngolwakanongoma. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-8.11 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-22.97 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-19.04 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu-$2,643.45 ounce ukuthi intengo kawelo ngahluziwe ibe ngu-$73.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lwesifazane lakuleli lebhola lezinyawo iBanyana Banyana uDesiree Ellis usencomeka iqembu lakhe ngokuphakamisa izinga emidlalweni wesibili neJamaica ize behluliwe.
iBanyana Banyana ibhekane neJamaica emidlalweni emibili omngane ebiseMonteco Bay Sport Complex. Kokuqala kubunga umgqibelo iRekai Girls idlulele kalula njengamagoli 3 eqandeni, kodwa kwakwesibili ibuye seyilandela ngemuva yagcina inqobe ngamagoli ke 3-2. Elise uthi kukhulu abakufunde kule mdlalo. Ake sibheke isimo sezulu esingalendeleka. Yena nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.